Opinion. So beleza. Fala isso sobre minha maga. Lezi insizwa lezi esimile phambi kwene insizwa zase-South Coast le kwela mabhena nyawo yona mhlophe lokhuluma nami siya emcimbini ngeyi-22 September osesayidi angithi kunjalo mngani wami. Hey, so besikhona lapha. Yimini uHubhemu bahu. Yamba yona mhlophe bafo. I-all game. 22 September esayidi siyobe sikhona lapho sizodudula somkhomazi uthube nasithi ngeke impela ngeke nje nami ngibona into ohlala lalela ke yona uqinisile mhla 22 September nengasenzile imali ozani hayi akwedlulile uthoke manje hey ngithe umnyango omncane angizwani nokwenza isililo imani wozani nonke nifike kahle sizindeni sethu sizawunenza ngeke ujombe kule bese tree le siyabhisha tree ngeke ujombe la mujombe la mujombe kule tree le sivimbe ngakithi ngeke bonke abalandeli baka South Coast abaphume ngobuningi babo sibafuna bazosupport ngoba Baphelele mfowethu. baphele ayikhishwe esibayeni sayo ayikhishwe esibayeni sayo yobe sithi ayini Besibenze njalo bazozila la cha kwabustrong